don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to our event on the TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Sikhukhune 1. I'm joined by Mabaso. Rodman, ngicela ningibone surprise ale ticket. Meba ngibona kahle amehlo wami meba. Ayina inkinga le. It's not so. Oh man. Rodman, imzansi zama ngendlela zonke ukuthi ufuna ukwenza ibhola lase South Africa libe mnandi. Yeah. Siyaphiwa amathikiti singabalandeli bePirates makudlala iSundowns. Yeah. Asiwathengi thina. Yeah. Bomabasu, hambani niye Loftus nogcwalise Loftus kuze abantu bangaphandle mababona ibhola lasemzansi. Bathi kudwele. Yeah. Bathi imzansi i-chain game nabalandeli. Yeah. Sizama ngendlela zonke sispend imali. Ngigibela ama-taxi awu-3 kuzala. Malini engiyispendile. Banginike ithikithi mahala. Ngathi ngizobuka igame yeSundowns noSikhukhune. Mama sifika lana abalandeli beSundowns abasiphathi kahle. Nithi sithini thina singabalandeli bePirates. Siphinde sibuye sizobuka iSundowns noma idlala nephi team. Siphinde sibuye sizobuka iSundowns mayidlala nama-team ase-Afrika. Siphinde sibuye sizobuka iSundowns mayidlala neZamalek. Siphinde sibuye sizobuka iSundowns mayidlala ne-Al Ahly. Simzansi umsebenzi wethu singabalandeli ukuthi sithenga amathikiti size stadium. Asiyekeni ukufona